Sanibonani la uKukhuluma bingelelo losifundo. Sekusukukhuluma okukhulu emva kwe-show kwaMthandeni Ushuni kaMaskand obudlala izolo ngehora lemasekuqamenxa ihora lesihlanu. Lapho khona kuvela Igcokama Elisha likhuluma no Dr. 3 Second. Lapho liveza nje amava ayo ukuthi kushushiswa lona phela kuMaskandi. Into esisey'inkulumo kakhulu-ke lapho khona Igcokama Elisha seliveza ukuthi lona liwubona umsebenzi ka-3 Second kumculo kaMaskandi. Kube yilapho sekusuka iy'nkulumo-ke ey'ningi. Acela nje ushiye umbono wakho nawe mbukeli wethu ukuthi ngabe ngempela nawe uwubona yini umsebenzi ka-Dr. 3 Second noma uyawubona. Siyacela nje ushiye i-comment yakho ngapha ku-comment section, ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Shoot!